Ingaphezu kwezigidi eziyisi-7 imali esetshenzisiwe ukulungiselela inkulumo kaMengameli azoyibhekisa esizweni iSona eKapa kusasa. Lokhu-ke kudalulwe usomlomo wePhalamende uThoko Didiza esithangamini sabezindaba namhlanje. Kulindeleke ukuthi yethanyelwe abantu abangaphezu kwama400 inkulumo kaMengameli emayelana nesimo sezwe iSona kusasa. Approximately 490 members of parliament, including representatives of the South Africa's Local Government Association, will be accommodated in the chamber, with invited guests sitting in the public gallery and others in the overflow tent marquee that will be there. Ngokusho kukaSomlomo wesishayamthetho sikazwelonke, kulindeleke loyo owabe engumengameli wakulelizwe uJacob Zuma ukuba abe khona, kanti uThabo Mbeki angeke aphumelele. We have received confirmation from President Kgalema. He has said he's coming. President Zuma has said he's coming. President Mbeki has apologized. So we will wait. And as soon as we know, maybe before tomorrow, we can appraise you. But if we don't, we all will be surprised about who comes tomorrow. Ingaphezu kwezigidi eziyisi-7 zamarandi imali esetshenzisiwe ukulungiselela inkulumo yakusasa. Le mali yehlile uma iqhathaniswa neyasetshenziswa ngonyaka odlule okwakuyizigidi eziyi-12 zamarandi. The cost of the budget for this year is 7,025,000 and largely is driven by costs of hiring equipment that covers all the broadcasting. Kulindeleke ukuthi amalungu ePhalamende abhunge ngenkulumo kaMengameli kusukela ngoLwesibili olizayo kuya ngoLwesithathu, bese uMengameli wezwe ephendula ngokuphakanyiswe amalungu ePhalamende ngoLwesine olizayo.